Sanibonani ngani zakwethu, sawulungisane. Ngani zakwethu, siphatheke kabi kakhulu la, njengoba nisazi sicinga inyoka nje, kodwa kunegama elibuhlungu elisiphathe kabi elikhulunywe yinina. Nithe nina amadoda obani lawa aswele umsebenzi, angasebenzi, abhizi ajahana ney'nyoka. Lelo gama lelo lisiphathe kabi. Mphakathi, leli gama enilishilo liyisimbi, kodwa liyisimbi eli-right ngoba niyasibonisa manithi iy'ngane zethu zizokondliwa ubani masibhizi sijahana ney'nyoka. Sinobafo-ke la, sibone ukuthi okungcono sivele sivule ibhizinisi elibizwa nge-mobile car wash. Asigcini-ke ngokuwasha iy'moto kuphela, siyayiklina imibhede, siyawageza ama-seat emoto ngaphakathi, kanye nosofa futhi siyabaklina. Njengoba eseshilo-ke ubafo-ke, siyazi-ke ukuthi embhedeni yabona kunembongolo, iy'ntwala. Loku okunye okwesithathu ngeke ngikubale okwenzeka embhedeni, kodwa konke lokho siyakususa. Kakhulukazi nje nomatinyela nje kahle kahle, omatinyela laba abasembhedeni bayasuswa bonke, konke nje. So sicela ukuthi-ke nani nisapothe-ke bafowethu, Nisifonele. inamba nizoyithola khona lapho. Sihambela amakhaya ngamakhaya, ufice umbhede wakho nje uklini, u-right, ufike ulale kahle buthebelele, noma kungathiwa usuka nomama kuphi, afice umbhede u-right ngendlela e-right. Siyabonga. Hhayi, ngane zakwethu-ke njengoba nizizwa-ke iy'nsizwa lezi, lena yingxenye yokuzama uku-fundraise-a imali yomphakathi, imali yenyoka, nanokuthi-ke nje ku-right ukuthi iy'nsizwa zizame kanjena. Siyakubonga lokho, sicela nisapothe.